Hello friends, welcome to Spain News. Please don't forget to click the subscribe button, like, a comment and share. Hi, asihlebeni bangani bami, let us gossip. Asihlebeni. Ngiyazi ukuthi sihlulwa izethu kodwa kusalayo singena shiqi. Yes. Hayibo guys, aningijeleni. Nangu Zimiphi. Nangu mthandeni. We don't really know what went down between these two individuals because kodwa kuyabonakala ukuthi it's much more deeper than it is. It's much more deeper because angeke umuntu avela ngene stage abe nesibindi sokuthatha imic kanjalo. Hey, ifeke ngaye ngabe umbhunqile nje nangeimpama wamenzani, but guys, it's because of vele level of professionalism ibonakele nje ingekho. Why? The question is why. But anyway, asingeni ndawo kodwa singena shiqi. Ngisasho njalo guys. I know ukuthi most of us still wants to know ukuthi kahle kahle why kwenzakale kanje and what's the relationship between labantu. Yini into enza uZimdollar abe nesibindi sokwenza lento ayenzile. Hey guys, even though abalandeli bakhe umthandeni guys, hey yabamhlafunile usisi, hey bamenze kabi. Oh, ma comment section uzwe was switcher off wavala nama comments. Uzovala nama-comments just for peace sake ukuthi hayi ngeke. Uyabona ukuthi hayi ngiyadliwa ke manje. Utrayile nje nokuthi apologize, but then I think yena uvele wabona ukuthi kungcono ukuthi enzeni. Let me address the issue. Wathi nje let me just address this issue first. Ngizokwazi ukuthi ngi-explain kahle ukuthi what really happened. I know ukuthi by doing that she was trying to give justice and the backstory as to what really happened. Yabona ke guys. So in the next clip, please check out this video and listen to everything. Thandeni bengafiki yazi yaqala i-top 30 okuwabantu abakwi competition kukhulunyiwe ukuthi akekho umculo ozophazamisa i-competition. Manje kwaqala number 30, unumber 30 uzoqala ngamavote akhe kushiya ukuthi mangaka, kulandela u29, kulandela u28, kulandela u27 kuyoze kufike ku number 1. Afika kumthandeni ngo 9:30. Thunyela ithimba le mother of all liyokhuluma naye ukuthi ngeke sakwazi ukuthi aperforme ngoba isize yaqala i-competition. Akekho umculi ozongena phakathi kwe-competition. Ngoba uzanyiwe yena wangatholakala bengasabambe ingcingo, ayeke into esizoyenza njenge mother of all. Benze ngathi bayezwa benomasondo, badumisa imoto baba abantu abahambayo. Iphele leyo ndaba leyo uqhubeka ukuperform. Emva kwalokho anelabona ukuthi bayahamba laba ajikele ngale kwe stage nabangani bakhe no DJ wakhe. Bafika baxosha u DJ lapha e stage, bafaka ingoma yawo bangene ngenkani, ushawu siburuke wabo. Ngenkani kuphi khona? Kuphi? Ngoba nethe bevalelisa nje, ebevalisa ngoba kuvalwe umsindo lapha. Obengaka perform. Ubesashaya usiburuke nje, bengaka perform lutho. Ngoba sekuthiwa mina ngimphuca umic esevalelisa, bevalelisa ini? Ebefaka oba stage. Yindaba engawuhlonipha umcimbi, umthandeni. Kuyadlalwa lapha zonke lezi imali ekhishwe lapha umdlalo kuyena. Kuyoze kube nini enabukeliswa umthandeni ebheda, nimvume ebheda. Umthandeni angimzondi mina. Married Nation angiwazondi mina. Umthandeni ukhulele kimi, ufikele kimi. Kwesimanzonzo umthandeni ecula ingoma yakhe ethi ungangibalekela odakeni uthi angishele kanjani mina engamfaka okhozini umthandeni ezezwakala okhozini uZimiphi lo ngimzondelani wangidlelani ngoba ngishe ngithuka mina ezibongweni zakhe enzani angazi ngamzonda umthandeni mina ngisho ngihlangana naye ngiyamhaga angazi ngamzonda mina umthandeni kodwa umuntu mina mengibhedela ngibhedela nje anginabukela isilutho nje. Umcimbi ubuhamba kahle bonke abantu baperforma ngezikhathi zabo yonke into kuzoqhamuka yena uzozenza indlondlo. Kuphi khona? Uzozenza kuphi? Indlondlo. Kuyoze kube nini? Egibela phezulu kwamakhanda abantu umthandeni enconyo thiwa inkunzi. Awuthi namanje thiwa inkunzi ukudlila umcimbi kutrenda yena. Trenda ngani? Ngiyavuma ke mhlawumbe ngonile ukuthi fuseke ukuthi benginyanyile. Ngiyaxolisa ngokumthuka kodwa benginyanye angifuni mina umfana ngigibele ekhanda. Sidalo sami nje mina. Umfana nje angigibele ekhanda nje mina. Kakhulukazi ke okhuliswe yimi. Umthandeni uyilento ayiyona uphuma kulesi sami isandla lesi. Angifuni mina abantu bangezi. Angifuni.
angifuni yonke lamkhashasha yenza lapha ukusa ukuthi ngixoxa uDJ simqashila afako wakhe amsuse lapha afako wakhe ngobani kukuphi lapha kwamanqele lapha ngoba nakho nimvuma nithi uyinkunzi hey umfana ngoba uyinkunzi kubo hayi emsebenzini this is business siyasebenza angimzondi umthandeni anginandaba futhi nabangangithuka like a competition guys ubani umculi okufanele angene phakathi kwabantu abacompete uyabeya bonke laba bantu esebeperformile bayahlanya emakhanda yena yedwa nje ophilayo really guys ngoba nakho hayi leli mama leli ke liyabheda vele uzimdolo unjena nje ngabe ngcono bayambulali NIU umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu angifuni siyasebenza thina sinesonto singalali thina sisebenza lo wamcimbi njengoba niubona uhleleke kanje sizokoniwa umfana oyedwa okay lawa madoda lapha stage athula umfana eseyisa hayi ningazodlala ningazodlala ngeke sidelwe lo mfana esimqashile samkhokhela imali yethu asidelele ngeke kuze kwenzeke kanjalo ubebheda umthandeni ngalento beyenza ukuthi angene ngenkani phakathi kwecompetition ebebheda akahloniphi abanye abaculi akahloniphi ibhizinisi akulona njengoba silazoza ukuthuthukisa lo wamculo makusekhona abantu abazokwazi ukwenza umathanda bona ngoba nakho bazinsizwe nabanconga ukuthi bazinsizwe hayi guys ngiyaxolisa mina manginonile mina I'm sorry mina manginonile mina ngiyaxolisa kodwa mina into mangiyibona ukuthi iyabheda kimi isukebheda nje anginandaba noma uyinsizwe engakanani awubheda ubheda nje uyabheda umthandeni uyabheda mkhuzeni nina abangani bakhe ahloniphe umsebenzi lo ya azizile ukuzodlala lapha thina thina sawufela thina lo msebenzi thina sawuthukelwa lo msebenzi lo thina sibuya kude thina noMaskandi abafana bafika izolo hayibo kahleni nina ngixolisa manginonile